hey. Kati nithini nina kumina? Ngoba phela njalo makuya ngokuthi mina ofaka i-order lapho kwaMhlabela lingalefu notikolosho. Thiwa hayi, abaphelile. Kahle kahle mina ojwayeleka kabi la. Kodwa phela hayi, ngoba phela sesasizana khona kusama followers ukuthi hayi, sesingaziba phela ngeke ngisanivivinya. Okuningi sesokubona mase sihleli nomdali esithethelela izona. Uyabona? We mnganami. Awuke nje uyivale lo phone uyeke ukhohlisa abantu. Wenja. Uyabona ngikhatha neclient? Hawu, we baba, unezono eziningi kabi wena. Kungaphela ngisho inyanga nipequlula ibhuku lelizono wena nomdali. We Duncan, lencwadi yakho yezona. Ngicela ungihambele uyophuma ngesango. Ngibhizi mfana wami yazi. We mnganami, awube busy. Uyeke ukhohlisa abantu. Unezono engangentaba wena. Wajojo kathi mina ngikwenzeni mfana wami ngenzeni mfethu manje. We mnganami, intsha nje yonke yala endaweni ayiphumeleli wena behind it. Uyazibala nawe kulabo bantu. We mnganami, angisebenzi nje mina. Wajojo, ithi pe kube kanye ngikuthakala. Ithi pe khona uzobona ukuthi yini ukuthakala. No mnganami, mina ngiyadlala ukuthi nje mina ngibengishiya ngibuye ngishawele nje uvalo mnganami mase ngimele ngiyofesa. Ngazi nje meke ngaqashwa njena ngizoba itarget la kuwena. Kanti khuleka mfana wami. Yabona mesikhuluma ngokufa, killing, die, yonke into kanjalo. I-sport sami ngakuthakatha nje kade ngibathakatha uSihlama. Hayi no mnganami. Hayi ngakuthakatha. Mina bese ngithi ngifuna ukuthi ngikusheshisele nje ungalokho nje umoshana nesikhathi udlala nami nezinto eziserious. Hayi khululeka vele i-sport sokufa into zami. Ngajabula uma ungavuma nje unginika go ahead ngikuthakatha. Hayi mnganami ngengithatha imzuzu. Hayi khuleka mnganami. Khuleka ngitshela nangomlomo ngingahamba ngiyoyidlela mina ushevu vele mina ngiwiki mnganami futhi ngiyahamba manje. Hayi mina ngiyabona bengizokuthaka wena hayi uyifona ivaliwe yona mathananazana yini wathanda indaba zami wena. Baba unjani? Ha. Hey. Bafana bami. Ninjani? Asiyaphila baba. Wathula wena nginibuza impilo yini kwenze njani? Hayi sorry baba ngisancenga baba ngathi. Usile wena. Lo, uthi niyaphila. Wena uthi niyancenga. Kodwa manginibuka nje ni buy one get one free. Niyafana nje yafana lento. Hayi ngimxolisele baba, ngimxolisele. Anisho ke bafana bami. Ngikhala ngani? Hayi baba izinto azisambe kahle. Manje sibesiza ngizohlola. Oh hayi kujwayelekile. Manje ngitshele mina njengoba nizohlola, nizohlangana nibe lokuthiwa i-combination noma umuntu ngamunye unenkinga zakhe. Baba wasohlangana baba, uzohlangana. Hayi ngeke baba. Hayi cha ukuthi sihlukane mina ngasaba manje. Hawu wena baba sikhulume kahle nje nawe wena baba. Uxolo baba uzola wona. Hawu. Yini inkinga yakho phuzu? Hayi ngeke, inkinga yami wena sokisi. Ngenzeni mina? Hayi wena into amatoka kuvumela wena yonke impilo yakhe imnandi. Mina ngisafuni mina ukuhlola sengifuna ukuthwala ke mina. Baba ungayenzi lonto leyo. Manje uqala ukugagamela ke manje. Fethu khipha imali yakho uhlole mina ngizokhipha imali yami ngithwale. Nina bafana. Nalo wenzala niye emakhoneni niyohleba nizolobola la. Futhi kangibuya la. Awele sokola. Awele sokola. Awele sokola. Sengama changes lawa. Enina bafana. Niyazongimoshela isikhathi mina la. Niyazongimoshela isikhathi mina. Mina baba ucela ukuhlola mina baba. Good. Hayi mina ngicela ukuzothwala.
Mfana wami. Uyabazi ubungozi bokuthwala wena? Mina bangibiza ukubhuza inqoba kasani udala labaleke mina ngibona. Nginesibindi kabi kabi. Nesibindi kabi. Lalela. Ilule yakho. Into okumele ngiyenze ukuthi ngikusayinise uregister. Walapha emkhathini. Hey! Phephetha. Hey! Hayi ke. Eyakho isilungisiwe. Ngo-12 ebusuku uzothola iphini yakho yomkhafazo yamandla obumnyama. Wena-ke uzohlola sengingawe ke manje. Matasa wena-ke eyakho izoba lula eyokuhlola. Sihlola ke manje. Hey! Angidingi mathambo wathi ba. Ha. Mfana wami. Kunedlozi elibi elisanda kushona. Lishone kuyilesi. Shaya icofi lishawa soft life. Lizothi malisuka lapho lithi lifuna amathambo eKFC. Ngeke uzuyi-afford iKFC wena. Ngoba kuzokuphoqa ukuthi usuke la ngo-10 toes. Uhambe uye emall, ubuye nebhakede. Ngiqale ngidle bese kuyima liyabuya lelo dlozi ngikuhlolela. Uzokumela lokho? Ande baba kulungile siqhubeka baba. Hey. Hey, gogo sikana tshona ungalokothi. Alokothi uthi angifulathela. Akumina engathamba eThekwini yodidwa ama-robot ushayiswe zimoto ufe uyokuyidlozo samncane. Wemkhulu ngiyakubona nje akumina engakufayela ingculazi mkhulu. Akumina engathamba ufebe izwe lonke leli bese uya. Sekufakaza noSport. Wena-ke Sport ufe ngo-2020 holu 350. Le imisebenzi yonke uhlezi ngikwenzela imisebenzi angizukwenza umsebenzi mina foko fuhlozi hlala la mhlolo. Hey! Alimene bafana kahle nithini kumina nini? Hayi wena usenzile ima wena. Ngisilima wena. Khulumani into engifuna ukuyizwa manje niyekulona ngithethisa la kwami yini? Bungasho ngayo ukuthi scam mina vele ngitholele omunye umuntu ozongithwalisa mina. Hayi ungazongidakelwa wena. Azongidakelwa wena. Uyazi lento ungayifela wena. Cha baba ngiyamxolisela baba lofana lo. Bafana lo akufuna uunderstand baba. Kanti bafana bami yini kwenze njani bafana kwenze njani? Uthwalisa mina nje wena wakuthwalisa ubafa esikhundleni sokuthi uthwalise mina. Uyena manje utrend dawo baba. Nikhuluma ngaleyo nto phela mfana akithi yabothi nina ngoba nifana kanje akusho kunedlozi phela lifikile ebusuku la dideka nese mfana me Phazamisi. Yazi lo mfana ngimona ethanda ku TikTok. Abafo relax. Yafana okwami okwakho. Ayikho into ngizorelax ubhebe wami lo. Kumele ngubuza kumina manje useyicrush yakho. Ibambe nithi nifuna usizo ni khona lapho niyajika nifuna ukubhebha umntana wami andingihambele la mina ufuna nginisize nizobuya la nembuzi ningangidaka but Uhlala masalele. yakwena uqala wabiza lezi zinja lezi ngeCandy Crush yakho uyasuka usuyamoyizela lapha mkwami uzomitha wena hambe ke